noma isimo simanzonzo Ngibingelele ngiphinde nginamukele nokubathanda bomculo maskandi kule channel ke ekulethela indaba efika ngaso ke isikhathi futhi ke evutha amalanga ukantshene ke igagula le ophongolo ke selvese lapha na ke into ejabulisa ke abalandeli bamaskandi bonke jikelele njengoba ke esho ukuthi lapha na ke kuzoba nawo ke umcimbi wakhe ke lapha na okubizwa ukuthi ke igantsheni maskandi festival obese cela lapha na ke uxhaso ngempela ke njengoba ke lo mcimbi ke ungaqale ke ukuba khona wasesho ngempela ukuthi ke kulonyaka uze ngazo ke igane kulo mcimbi wakhe ke ugajweni igagu lasophongolo wabese vezana lapha na ke imfuyo yakhe ngempela ke into ke ethandwe ke abantu ke abaningi ukuthi ke ngempela ugajeni ke umndenamculi ke onengqondo noma ke ucabanga kangcono ukubona bonke labaculi ke abakhona njengoba ke ekwazile ke ukuthi ke ethenge lapha na ke imbuzi kanye nazo ke inkomo ke njengoba bebaza lapha na ke ivideo ukuthi ngempela ke sezingaphezulu ka 100 ke inkomo anazo lapha na ke ugajeni kanti ngonyaka odlule ke inkomo zayingekho lapha kwakusekhona nje imbuzi nazo ke izimvu nazo ke futhi ke izinkukhu njengoba ke ubona mbukeli leya video ke kukhona ke nezinkukhu lapha na ke ezenza wona ke amaqanda okusobala ukuthi ke ugajeni ngempela ke uyayisebenza lezi zinto futhi ke unemaphupho amakhulu ke njengoba ke umculi kaMaskandi bezingeke kumbukele bengize nazo namhlanje siyabonga.